Awu, namhlanje siphethe usisi ovunule kahle. Usisi ubani wakabani, uphuma kuyiphi ithempeli? Oh, igama nguLondiwe Sibongo Amanqele, ngiphuma eMpumalanga Temple eShowe, phansi kaMkhokheli uMahlabisa nomshumayeli uDlamini. Intombi yakaZulu. Yebo. Hawu madoda. Ithiwa yini imvunulo esivunule namhlanje? Sivunule insephe, imvunulo ekuyiyona mvunulo nje ezivale ngayo emvunulweni yesilungu. Yebo. Ayi, kwazi kwakuhle. Usitshele nje uhambo lakho kusuka eNtanda kuze kube la. Mina ngiyathemba waye eNtanda. Ah, bengiyile eNtanda, ayi. Khona ngasho ukuthi kunzima nje kumakhaza, kulala phandle, kodwa nje kuse kuyiphatheni kwami nje, kuyiphatha nje njengentombi, ngihlale kahle. Ya. Yini eyenziwe Nje kumakhaza? awu, unyazi na uyazi. Unyazi nje. Inhliziyo yakhe ithi 100%. Ayi, nje. Futhi mhlambe 1000 awazi. Ya, mhlambe usisi ke yini angathanda ukutshela ababukela right now? Mhlambe umuntu okhulayo ofisa ukuthi efike izinto kulona forward nje endaba yezonto. Oh, ngingasho nkosi yami ukuthi ukuyiphatha nje, ahlale njengentombi ofisa ukuba inkosazane. Ah, kona noma kuyin ilokhu njani enzima, kuyindlela enzima, kodwa nje kuyahlaleka njengentombi. Ah, futhi ke unyazi ave kuNkulunkulu wangampela. Uma ufisa ungena nje kuleli sonto, themba nje unyazi, uzongena uhlale 1000% unyazi. Batshela kusho intombi nto. Ah, kusho intombi nto itshitshi phaqa. Okay, mhlambe ngifisa ukuthi sibe negame encane esiyidlalayo. Ncane nje igame, ikhombisa ukuthi phela siyaphila la. Sinephilisi elibomvu neli blue. Ukhetha liphi? Khetha elibomvu. Elibomvu. Yes. Elibomvu lithi awusho nje isabelo osithandayo bese ushayela ulayini owodwa waso, uthi uhuba nje inkosazane yakwena, usize ukuthi hayi ngeke lo muntu akafiki kuleli. Okay. Sakubona bekuphakama phakama, sakubona beJudiya, awubabekephi abafowe, awababe thunyelwe kuwa, ubabekephi abafowe, awababe thunyelwe Angeke. Kuwe. Sisi, usisi, nazi insizwa zikhala, ngiyabona nje ubazibuka manje ziyakhala. Bahlabelela kahle kangaka usisi. Usenzani empilweni? Oh, hayi, ngiyafunda, ngisafunda. Uyakuqala? Bokuqala. Inkosazana ayikathathwa ndawo? Cha. Sinike umyalezo, uthathe noma qeda isikole kuqale, kukho right? Hayi, asifunde, asifunde, sifike emzini siphethe something esandleni. Siya emzini noma so anti? Hayi, siya emzini, siyaphakathi ke lapho. Hayi, alright, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Amen.